The earth is the Lord and everything in it, the world and all its people belong to him. Ngokuba umhlaba ungoka Jehova, nako konke okusemhlabeni kungokabani? KwaJehova. Ngamanye amagama, lo mhlaba lo awuwona umhlaba wabathakathi, lo mhlaba lo awuwona umhlaba wamagqwirha, kodwa lo mhlaba lo umhlaba kaJehova. Lo mhlaba lona akuwona umhlaba wezitha zakho, kodwa lona umhlaba kabani? KaJehova. Aliqhubeka iBhayibheli lithi nokugqwala kwawo nako konke okuphila kuphi emhlabeni kungokabani? KungaJehova. Wena noma bangakubiza ngamagama, awusiye owabo, wena ungoka Jehova, wena ungoka Jehova. Ngibheke, noma bangahamba boguqa korandabula, babasa imithi yabo, babiza igama lakho, ngeke bakukhone ngoba wena ungokaJehova. Noma bangalanda imithi yakwamhlaba yalingane, bafike bayiqhele lapha egqekeni kwakho, bathi uzawunyathela, uzawushawa stroke, ngithi kuwena ziyojika lezinto zogadla abanikazi ngoba wena ungokabani? UngokaJehova. Hey, wena ungakaJehova noma sewuyahlupheka, ungenaso isinkwa, ungenako ukudla, ungenawo amanzi, ungenayo imali, ungenayo neshelter, ungenawo nomuzi, wena ekuhluphekeni akujiki, wena ungakaJehova. Uhamba ngeenyawo udaphuzela nje, uhamba nangamateki angcolile aphelile. Hey, ngizela kuzokutshela ukuthi wena ungokabani? UngakaJehova. Noma ke sewuyagula, akukhiphi ebukhoneni bukaThixo. Ekuguleni kwakho ungokabani? UngakaJehova. Ngangizwa mama, njengoba uphethe le nduku le, ukuphila kwakho akukho esandleni somuntu, wena ungokabani? UngakaJehova. Hey, wena ubelonga kuThixo, wena ubelonga kuJehova, wena ubelonga kuNkulunkulu wasemazulwini. Noma sekuthiwa weswele, awuphume ebukhoneni bukaJehova. Noma kuthiwa awunamali, awuphume ebukhoneni bukaJehova. Noma kuthiwa awutholi umsebenzi, awuphume ebukhoneni bukabani? BukaJehova. That's why iBhayibheli lithi nakuba siphila, siphilela inkosi, nakuba sifa, sifela ini? Inkosi. Ekuphileni nasekufeni singabe nkosi. Bafowethu, thina akukho okunye okungasitshintsha, thina singabe nkosi. Noma bangakubiza ngegama bathi isidakwa, wena ungowenkosi. Noma bangakubiza ngamagama bathi ungumthakathi, wena ungowenkosi. Ebunzimeni singena kubona singabe nkosi, enjabuleni esingena kuyona sicelebrate ama-graduation nama-birthday, akujiki, thina singabani? Singabe nkosi. Bafowethu, bomama, ngizela kuzonikhuthaza ngezwi likaNkulunkulu ukuthi ningalilahli ithemba, ngoba izinto azihambi kahle, uNkulunkulu angeke asiyeke. Hayi bo, vumani thi amen. Sasikhula kudala sithi wethembekile, wethembekile, angeke asiyekele, ngeke azayenze njani asekele. Uthi uDavida akavumi unyawo lwami lushelele. Noma sekunesidingo sokuthi unyawo lungashelela, uJehova akavumi ukuthi ushelele. Ngime njengomprofeti namhlanje egameni likaJesu, uJehova uza kuthatha phansi sebaku-right out. Uza kubamba ngesandla uphakama. Izitha zakho ziyakubona bese ziyajabha. Ngizela kuzoprofeta namhlanje, noma bese bathi kuphelile ngawo, uJehova uza kulanda phansi emgodini wokufa, uza kubamba ngesandla kuphakamisa. Isikhathi sokuphakama sesifikile, isikhathi sokunqoba sesifikile, isikhathi sokujabhisa kwezitha zakho sesifikile. UJehova uza kubamba ngesandla akuphakamise.